Shumkia. Şakalım kıyor. Shumkia. Şakal. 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 Shumkia. Hadi kala juna lo çeçovani. Hariyate. Juna lo çeçovani. Hariyate. Umkeseko. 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 Hariyate. Kimi koy. Ey koy sama sama. Havaya. Akıl kimi boys, il boys sama sama. Haya. Kimi koy. Ey koy sama sama. Hadi ya. Akıl kimi boys, il boys sama sama. Haya. La sabi. Haya. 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 Haya. Fala uma poxa lá para isso. Interesse. Ay lauleg mali. Sana
This is prosecutor. Alone. Prosecutor. Hi. Ichulu nommeli walo. Awuqhawe wena uqhawe khiwa nami kade ngikwazi umkhulu uziphathele kaze eqile ungasazi lokho uNkulunkulu ngoye osasileyo la kulemhlaba ukuthi ngiyawuqhenya uqhawe la vele kule izwe lokho Siyabonga baba. Hawu madoda, indoda. Ayikhale. Awungani abantu bahamba nondiza nina niye ethu uzomthola ethu. La basafuna yakhe. Mina ngicela nina nonke ethiwe khona. Thatha umoya khona. Awusifintele madoda. Safuna umuntu. Awusethiwe khona. Basafuna umuntu mina. We are live on Facebook. We are live. Wathini macengwana? Ayikhale. seliyasuma ihlasela afuseke siyakhala Ayikhale. Uthini ndaba zinto? Khona into zikamakhendlane ziyakhala. Ayikhale. Ngeke sizwe ngabo. Awesizwe ngezinto. What do you want? All of us, we should allow us to go inside. All of us. Otherwise, this is not that. We go outside and maybe the magistrate must go outside and then we start the issue. That's why Nasi induna zasehostel. Live baba ku Facebook. Phela sisengalo nje ulaka noma ke ukuphikisa isimo nenqumo athathelwa zomuntu khona esikusawo ngoba ukuthi athi ziyaqala bese kuba sekuyi-issue leyo mabe negama lokuthi wayenephutha umkhulu noma isizwe samaZulu mase sekuzuma
ngamacala ayengaqondakali ayephoswa wona singanelisekile funa sithule asona amavaka lesazana ngabe ukugwala lokho sasingeke sivume into enjalo ukuthi kuthiwa umuntu uyaboshwa nje umcuni ukusho ukuthi ngoba eqhama evela ukuthi uyavela ngokusobala ukuthi uyameseka umsholovu sekufana boshele lokho kukhanda inguyazi foko I can't. We can't hear what's going on. That's the only concern. That's the only concern. I don't call it noise. I can't call music call it but masters one thing. We learn from each other. We do things. We learn everything. Wona kanye lesizwe ngawo ukuthi impempe masikhala sike ngapha ngoba undaba ezithe usengala ngapha abantu bese ke kodwa yes, it has to be all of us only. It might be a bit difficult, but we can try. But he's not my age. I'm only trying to just. My colleague will be able to deal with you, not me. I'm just trying to help you. And if I can help, I'll help. That's all we can. Dinesh, let's come. Let's go. All of us. No, actually we do. Not my stuff. I'm just trying to help. I hope you're okay. It's very happy now. Sure. This man is from Tonga. And you? I'm Japanese. The 15 minutes is running out. Thank you, I was offended. Mama ngicela ukubuza inamba namanje ngiyayazi yonke manje. Samba nabo bafowethu sesingangena, samba nabo sesingangena. Thule ningaba umsebe, thulani basi. Ningaba umsebe please. Samba nabo bese. Yewindi abantu abamnyama.
Where are you from? What do you mean? If I knew you're coming out of shape, if I knew you're coming out of shape, look how bad it They're not going to us. Tell you my name. We're in the wrong colors.